Sisakuye uNtulikazi Ntambama ngolesithathu kumzansi wethu channel 163 izindaba zethu ngibona ngomuhle nomthandayo ongibelele ngwamukele kuphina kuphobole khona umhlahlo simo sezwe isikhathi kanjalo nakusasa makusho gcwala umlomo mboli South African Weather Service basaqhubeka abakhipha isixwayiso sesigaba sesibili somoya unamandla ngakhulukazi endaweni esikhulu lapha kwaZulu Natal ezozithulwanto kulezo zindawo luthuthele kupha amagagasa abayebo ngempela ubungozi obusucela mboli usizo ungadlalelo olwandle kanti salindelekile ngempela iqhwa entabeni zokhahlamba manje lo fenda endaweni esiphakeme kuphina lapha na ku Eastern Cape yacela mboli usiza impela siqaphele isimo sinjalo salo izulu ngalwa lokho iphuma intavela ngamakhona lapha ku Welcome samanje sofela lapha ku Priska nakhona lapha ku Uppington udouble fana amakhona lapha ku Vryburg samanje sofela lapha ku Tosca izobe iphuma intavela nganini na kusasa nakumhlahlo simo sezulu ogcelo kuma kwazo ifundazwe yalphethe manje lusulakho kusasa mbukela makhona Eastern Cape layithela ke mbukela makhona lapha eMthatha khumbula mbukela ngempela sobe kumakhaza kuneqhwa elikwini entabeni esikhona lapha ku Eastern Cape open nje makhona etraffic extensive ngo2 hamba kwalusuka amazakho shisa kuye u13 yalphethe manje lusulakho kusasa makhona Free State khona kudaba uthi kwehlwa ngani ngoba sobe libalele ingcene eziningi ezifundazweni bese lamboza ke lapha nalapho phenje makhona Evercom iphumile intavela ngamazakho kushisa ekseni sikuye u4 hamba kwalusuka azobe kuye u20 Bloemfontein sivuka ngo2 ekseni hamba kwalusuka amazakho kushisa azobe kuye u17 kanti kusasa mbukeli makhona phana ku Western Cape khona kudaba uthi kwehlwa ngani ngoba zobe limbozile nje kuso sonke isifundazwe ukhona umoya ovunguzayo ubandla ngalendlela exakile esifundazweni siza wembathe mbukeli ufudumalo ophenje makhona Fredendal nakhona sivuka ngo12 ekseni kanti ke mbukeli makhona kusifundazwe sihle lapha Northern Cape kwaNkulumane amanje sofika kokhimbali iphumile intavela ngabese lamboza ke mwakhulukazi makhona phana ku Kavena nako Saturday nako Springbok excessive ngo9 hamba kwalusuka amazakho kushisa kuye u22 awubuye nje ithi manje lusuka kusasa makhona Northwest khona ke ngempela zobe lihlekhoze ngencokazi kuso sonke nje isifundazwe obheka amazakho kushisa makhona phana ku Rustenburg sivuka ngo9 ekseni hamba kwalusuka kuye lapha u23 Tosca angu8 ekseni hamba kwalusuka kuye lapha u23 kanti ke kusasa mbukele makhona la eGauteng zobe limbozile nje kuso sonke isifundazwe ukhona umoya oheleza ubanda lendlela exakile isifundazwe siza uqoke wembathe mbukele ufudumalo obhenje makhona ePitori sivuka ngo8 ekseni hamba kwalusuka amazakho kushisa kuye u23 yalibhethi manje lusuka kusasa mbukele makhona kufundazwe lipopo nakhona kudouble fana lisikaze ngamafuso sonke nje isifundazwe obhema makhona lapha kuPhalaphulo extensive ngo12 hamba kwalusuka amazakho kushisa zobe kuye lapha u26 yalibheka mbukele manje lusuka kusasa makhona lapha eMpumalanga indlela makhona kuSukhuza layithela mbukele izulu amanje asefela lapha koMobele nako Emelo angaphansi kweqanda ngo-1 makhona standard 10 hamba kwalusuka kuye u19 limbozile mbukele kuso sonke nje isifundazwe angu7 ekseni emalahleni ngathi ke kusasa makhona kufundazwe sihle kwaZulu Natal edliva ingcele eziningi esifundazweni ulwandle lukhona lapha eThekwini luthuthele kupha amagagasa azoba yibo ubungozi kwazise kunomoya ovunguza ngalendlela exakile siza uqaphele mbukelo ophenje ku Lady Smith sivuka ngo8 ekseni hamba kwalusuka amazakho kushisa kuye u16 ngithi kilini yonke emakhaya kwasethela umuzi.